Ngiyabonga sendlulile ama-trustee. Amina abefundisi. Siyabonga. Ama-trustee abefundisi benze u-3,189 rands. Siyabonga. Bathi omama bafuna ukubona ukuthi obaba mangabe benza kanje bona bangaphelelaphi. Ngeke bahlule bona obaba bakwazi ukuphatha imali kahle. Omama baphatha imali. Jeffros. Ma Jeffro. So mama Jeffro sekeletha imali kaJehova. Hayi bathi twabeko boba kona next year. Hawu makhosikazi abafundisi nenze njani? Besaba na. Bafuna ukushaya. Bafuna ukuba ngaphezulu nje ngoba bangemali. Bazoshayela. Ngoba sebeyizwile. Bayeza kumama umfundisi. Bazokulela. Amakhosikazi abafundisi zangabambisa ikhomfa. Ayithulile bu. Hey mate. Ozowahlabelela kenze nayi mic.
Siyabonga kakhulu bomama. Uzowapholisa. Wapholisa. Right. Oh, Mama. 3,008 rand. 3008. 3008. WP. Manyana lo mama. Manyana lo makhosikazi. Umanyana lo makhosikazi lo ngena manje. Umanyana lo makhosikazi. Ozobahlabelele neze kwi-mic. Hayo zani, sikhathi sabile. Thank you.
Thank you.